Yebo. Anginibingelele bakwethu egameni elinamandla, egama lika Jesu Kristu waseNazaretha, umsindisi nenkosi yethu. Ngiyanibingelela namhlanje ebusuku sisaphokophele silibangise khona ekunqamuleni unyaka ka2020 siyongena ku2021. Ngiza nombuzo obaluleke kakhulu. Lo mbuzo ubaluleke ngendlela eyisimanga. Ngalendlela lo mbuzo ngizowubuza ngayo uzohamba ube indida, kodwa ngiyengithanda ukuthi ubuzwe wona ngoba lo mbuzo unamandla. Umbuzo wami uthi, iyini insindiso? What is salvation? Iyini insindiso? What is salvation? Ngifuna sike sihlaziye kancane le ndaba, siyibhekisise ukuthi kahle insindiso iyini. Umuntu methi ngisindisiwe usuke echaza ukuthini? Ethi sengimina ngicela ukuyiphendula ngendlela yami nangendlela mina ngiyizwisisa ngayo, ubese wena uzoyiphendula ngendlela yakho. Uzozibuza wena ubese uyaziphendula. Ngiyabonga ama-subscribers asubscribe-ile ku-YouTube. Insindiso yinto eyamukelwa umuntu. Umuntu makayamukela insindiso usuka ayamukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Ayikho insindiso ngaphandle kukaJesu Kristu waseNazaretha. Ngamanye amagama, umuntu othi ngisindisiwe umuntu ophila impilo kaJesu. Umuntu ophila impilo ethi mina sengamukele uJesu. Makethi loyo muntu usindisiwe kusho ukuthi izinto zayizolo nezinto wayazenza kudala uyayishiya, ubese ke manje ungena ku new covenant, isivumelwano esisha ngoKristu Jesu. Ngoba uJesu uyindlela eya kuBaba, uJehova. Ngoba uJesu, he is the son, one of the Godhead. He is the son of the Father, the son of Jehovah. uJesu, he is the second in command in the kingdom. Because God the Father is the first in command, Jehovah himself, Yahweh. And Jesus, he is the second in command, embusweni kaBaba. Ubese ke makahamba athi ngizonshiya nelast born okumoya engcwele, ekuyiyona manje ephethe ibandla, ebambe ibandla. Abantu abathi basindisiwe badingeka uku-interacta nomoya engcwele ukuze abafundise ukuthi bayongena kanjani kuJesu ukuze baye kuBaba, ku-last seat of judgment. Yebazalwane, insindiso iyabiza. Uma ngikhuluma ngensindiso ngikhuluma ngento ebizayo. Salvation, it's very expensive. Salvation, it's very, very expensive. Ngikhuluma mina ngensindiso ephilwayo, not insindiso ekhulunywayo. Insindiso ephilwayo, abantu bayahamba ensindisweni bayiphile insindiso, kube nenkambo endlini kaNkulunkulu. Mina ngikhuluma ngensindiso ephilwayo, not abantu abazokhuluma. Le ekhulunywayo akuyona insindiso, iqishe ifana nensindiso. Futhi abakhuluma ngensindiso uma ubezwa bekhuluma ngazusho ukuthi ahave basindisiwe abantu, futhi le okhuluma umuntu ngathi ingelosi. Kanti insindiso ekhulunywayo engaphilwa inamanga, kanti le ephilwayo inamandla. Insindiso ekhulunywayo ngoba iphuma ngomlomo inamanga, kodwa ephilwayo ekuhanjwa kuyo inamandla. Insindiso ephilwayo iyaphila, kodwa ekhulunywayo iyaphika. Iyabiza insindiso. Salvation is very, very, very expensive. That is why insindiso uzubona ukuthi umuntu usindisiwe
umuntu oqeda ukusindiswa kumele insindiswe imhluphe insindiso imhluphe salvation ikhulume kuye imhluphe insindiso. Uyabona umuntu uma kasindiswa abese ingamhluphi lento ngaphakathi akakasindiswa loyo muntu. Ngoba ngendlela iexpensive ngakhona insindiso, ngendlela ibiza ngakhona insindiso. Insindiso ibiza ukuthi uphume ezintweni bekade uyithanda. Ngendlela ibiza ngayo insindiso. Insindiso ngendlela ibiza ngakhona ibiza ukuthi uphume ebanganini bekade ubathanda. Abangani bekade uya nabo uyochila nabo emaphakini, nihlangana nama boyfriend. Insindiso mase ifika, iyafika ikhulume. Insindiso mase ifikile ikuyekisa lento yokuhamba ulalana ungakashadi. Insindiso mase ifikile iyabuza. Ibuza imibuzo insindiso. Ukuthi ingabe ufuna ukungiphila noma ufuna ukungiphika. Iyabuza insindiso ukuthi ufuna ngiphile kuwe or ufuna ngiphike. Insindiso ngikhuluma ngayo. Insindiso ngikhuluma ngayo ngikhuluma ngensindiso ephilwayo enamandla, not ekhulunywayo enamanga. Insindiso bakwethu it's very expensive. Insindiso mase ifikile emntwini ishintsha indlela bekade ukhuluma ngayo. Indlela bowukhuluma ngayo amagama wakho ayashintsha. Insindiso mase ifikile ikulethela umoya ongcwele akuhole endleleni ungasahambi ngokucabanga kwakho. Insindiso engikhuluma ngayo ithi mase ifikile emntwini ithi transform kube sekubonakala amandla kamoya. Uthi mase ukhuluma izinto kubonakala kuvuleka iminyango kwenzeka izinto ngoba insindiso ephilwayo iza namandla. Iyini insindiso? Iyini insindiso? Lalela ngendlela lento ibiza ngayo, ngendlela lento inamandla ngayo, lento idura ngayo, expensive ngayo. Isono ukuze singasabi namandla. Kwadinge ukuthi kutholakale into expensive. Igazi lasemazulwini. Kwahlika igazi lasezulwini. Kwazwakala uJesu akhuluma noSimakade athi baba thuma mina ngiyobathenga ngegazi elinamandla. Ngendlela insindiso idura ngayo. Uyangimangaza wena uma uthi usindisiwe ubese ungayiphili insindiso. Uthi usindisiwe ubese uphika amandla wensindiso. Abantu abasindisiwe baphila insindiso abaphiki amandla wensindiso. Uyangimangaza wena uma uthi usindisiwe kodwa imisebenzi yakho icontradicta nezwi, icontradicta nensindiso eyigazi lika Jesu elaphala leGolgotha. Uyangimangaza wena uyangimangaza. Lento ngendlela expensive ngayo kwadingeka igazi elisuka emazulwini. Lithi baba thuma mina ngiyobethelwa. Kwabonakala igazi liphala leGolgotha. Ukuze uthengwe wena ngegazi eli-expensive elinamandla. Ngikhuluma ngensindiso yami nawe. Insindiso engikhuluma ngayo, ngikhuluma ngensindiso yabantu abazothi thina siphila izwi, abantu abazothi thina sakhile kuKristu, sinamadokodo, sakhile endlini kaBaba, sakhile ngenxa yegazi lika Jesu Kristu waseNazaretha laphala leGolgotha. Liyaphila kithi, linamandla kithi, liuphila kithi. Khuluma ngensindiso mina ebizayo. Lalela, insindiso engikhuluma ngayo mina. Ngikhuluma ngensindiso ezothi mase uyamkele bese iyahlupha. Insindiso ethi mase uyamkele ikhipha unondindwa estradini emlethe emikhulekweni. Insindiso engikhuluma ngayo insindiso ethi itshintsha umuntu bekade ashintsha abafana ngathi utshintsha ibhrukwe, bekatshintsha abafana ngathi utshintsha isketi. Insindiso engikhuluma ngayo into ezothi mase ifika emhlupha umuntu. Uma ifikile insindiso ingahluphi, kusho ukuthi wamkele lensindiso ekhulunywayo. Ungawawamekelanga yona lephilwayo. Le mina ngikhuluma ngayo, ngikhuluma ngensindiso ethi wena uzoyamkela uwedwa. Kubizwe ialtar call ngelinye ilanga, bathi abafuna ukwamkela uJesu mabeze bazokwamkela uJesu. Uphakame ungekho mnandi. Lalela, abamkela uJesu bamamkela kungekho mnandi. Ikhona into basuka bayizwile ngalelo la. Izwi lika Baba lihlezi encekweni nasemlonyeni wabakholwayo. Inceke ukushumayela ngalelo langa uNkulunkulu ehlile akhulume nawe. Ibese iyabizwa ialtar call bathi abafuna ukwamkela uJesu mabeze ngaphambili. Khuluma ngensindiso mina.
ezofika iwulizwi ikhulume kuwe ithinta inhliziyo bese uyaphakama uyobeka izandla wamukela uJesu. Awugcini ngokubeka izandla ubese uyakhuluma ngomlomo uthi ngiyakwamukela Jesu njengenkosi nomsindisi. Ngiyakwamukela ngena empilweni yami namhlanje. Makube wena oyokuthatha zonke izinto ekade zingihlupha ngifuna ukuphuma kuzo. Baba ngibeka impilo yami ezandleni zakho. From namhlanje ngiyokwenza njengokusho kwezwi. Ngithathe baba ungifihle ngaphansi kwegazi lakho. Ngifake ngaphansi kwamaphiko wakho. Isitha mase sifika singasangitholi. Ngiyasindiswa namhlanje ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngena Jesu bese uphila kimi. Ngokusho lawo magama wamukela insindiso bese uyakhuluma ngezwi lakho uyaregister ezulwini. Uthi mase uregistiwe ezulwini ibese lento ke manje umoya kaNkulunkulu uyaqala wehlela kuwe. Ngoba mawuceda ukwamukela uJesu ubese uyahlala emikhulekweni. Umoya wasezulwini uhlikela phezulu kwakho ubese uyaqala uyakuhlela lo moya. Uhlele ukukhuluma kwakho, uhlele ukucabanga kwakho, uhlele ukwenza kwakho. Uhlele ngendlela wena wawuphila ukulethe endaweni ehlelekile. Khuluma ngensindiso mina le engikhuluma ngayo. Iyabiza lento. Inamandla lento. Inamandla lento. Lento engikhuluma ngayo, lensindiso engikhuluma ngayo ebizayo, ngikhuluma ngalensindiso ozothi mase uyamukelile wena, uthola ivalue. You start feeling the power and the value of God in the inside of you. Uqala manje uba nedominion. Uyaqala manje uzwa lento uNkulunkulu athi masibe yiyo ibese yaqala yaphila kuwe. Bese kwenzakalani ke? Uya understand manje ukuthi manje I have to interact nabantu abakholwayo, nabantu abathandazayo, nabantu abazongithatha bangibeke ku dimension kamoya. Ngaleyo ndlela ubese uyaqala umoya manje uyakuhlela. When the spirit starts to deal with you, umzimba wakho uyezwa ukuthi kunabantu ekungasamelanga bawuthithe lo mzimba. Uyezwa ukuthi lo mzimba manje sewuyithempeli likaNkulunkulu. Ekumele ngiligcine linjalo lingcwele. Ekumele ngiligcine liclean njalo. Mangabe ngiyintombazana abafana basangena isinoma kanjani. Uyayizwa lento ngaphakathi kuyaphila. Kodwa let me tell you, uma ngabe bowunondindwa ohamba ulalwa noma kukuphi kusazothatha isikade. Kodwa manje ngikutshele ukuthi uma ngabe uzolalela iphimbo lika Jehova ezobe likhuluma kuwe ngezwi lika moya elizobe lihleba kuwe mohleze emikhulekweni uzoyinqoba lempi. Let me tell you ukuthi ensindisweni mawungena khona uzoba nempi eserious ozoyilwa. Ngoba kuzovuka lo moya ozofuna ukubuyisela emuva. Uma ngabe umfana bothanda amantombazana uzothi ungaphakathi esontweni kufike lo moya ozobona intombi la phakathi esontweni. Umoya bekade ukubambile uma uphuma kuwo awuvumi ukuthi uyoprosper, kodwa lo moya ufuna ukulandelela ukuze ukwenze idistraction ngaphakathi ebandleni. Insindiso engikhuluma ngayo, insindiso ebizayo, insindiso engikhuluma ngayo eyegazi lasuka emazulwini liyakwazi ukushintsha leso simo. Liyakwazi ukukhuluma ngamandla empilweni yakho. Liyakwazi ukukhuluma more than the devil spirits. Liyakwazi ukukhuluma more than the devil worshippers. Likhuluma more than the spirits ezilwisana nombuso kaNkulunkulu. Likhuluma more than the agents of the devil. Likhuluma more than the kingdom of the devil itself. Likhuluma ngensindiso mina ezengegazi lika Jesu Kristu waseNazaretha. Elikwazi ukushintsha umuntu bekade angumbulali limlethe azoba ngumshumayeli. I'm talking about Saul himself. Umuntu bekade abulala amakholwa. Umuntu bekade abulala amaKristu. Umuntu bekade aphatha inkemba abona igazi insuku zonke abulala abakholwayo. Kodwa leli gazi engikhuluma ngalo lamsindisa. Wafika embusweni. Lensindiso wayiphila. Wahamba wayobhala incwadi ezinamandla. Wayeshumayela ezweni labaseKorinte. Wayeshumayela ezweni labaseRoma. Wayeshumayela ezweni labaseFilipi. Wayeshumayela ezweni labaseGalatia. Washumayela ivangeli. Indoda yekade iyimbulali kodwa yathola insindiso edurayo, insindiso enamandla. Yahamba yayoshumayela izwi
iyabiza lento, kodwa mase uyitholile akasekho sazoyithatha kuwe. Into kumele uyenze, hlala emkhulekweni to protect this salvation. Usalvation uyadura, uyabiza, uza nge-high price, uze ngegazi lasemazulwini. Bamba uyibambisise lento, inamandla. Ungavumi ukukhuluma insindiso bese ungayiphili, ngoba insindiso ekhulunywayo inamanga, kodwa ephilwayo inamandla. Phila insindiso, ungaphiki insindiso. Vula inhliziyo yakho, simakade asebenze empilweni yakho. Ngizothi namhlanje ekseni uNkulunkulu uyaphila, ungamandla. Vuma akusebenzise, vuma ngene kuwe. Iyini insindiso? Lalela ngikuphendule ke mina. Insindiso iyilento ephilwa abakholwayo, iyilento eze ngegazi elisuka emazulwini, iyilento eze ngegazi elinamandla elingaphumanga emntwini kodwa liphume kuNkulunkulu uqobo lwakhe. Insindiso yilento edura ukudlula zonke izinto emhlabeni, iyabiza, it's very expensive. Insindiso ke leyo. Insindiso hele uzothi uma uyamkele ekuhluphe, ilwe nesono esingaphakathi kwakho, ilwe nokukhipha yonke imimoya bekade control. Insindiso ilwa namadimoni, ngoba mase uqalile once wasindiswa uyaqala uimplementa iprayer life. The moment uqala ungena kakhulu, ukhuleka ngempela, umkhuleko wakho ulwa nayo yonke imimoya ebekade kubambele ebumnyameni, obese uyaqala ukukhuluma izwi elinamandla. Uthi ngiyabonga Jesu ngegazi laseGolgotha, ngiyabonga Jesu ngokungivumela nami ngingene ngesango lensindiso, ngiyabonga Jesu ukuthi nami ungamukele embusweni wakho. Insindiso ke leyo, insindiso ke leyo, insindiso ke leyo. Vuma umzimba wakho ube yithempeli likaNkulunkulu, vuma umzimba wakho uthwale izinto zikaNkulunkulu. Insindiso ke leyo. 1. Mawamukela insindiso. Once wasindiswa, phakamisa izandla, wasindiswa. Number 1, into kumele uyenze maqedwe ukusindiswa, you seek for a place. Mangabe usindiswe kuleyo ndawo, umoya wakho uyavuma ukuthi hlala, interact nabantu abakhulile spiritually. That's number 1. That's to be in the church, to be in the local church, because a local church helps you to grow spiritually, helps you to learn the ways of God. That's a local church. Number 2, be prayerful. Be very prayerful. Always pray. Number 3, read the Bible. These 3 principles will help you to build more people, to help more people, to let other people into the kingdom of God. Go to church, be prayerful, read the Bible. Scriptures will transform your life. You will know who is God and what He requires out of you. May the Almighty God bless you. Nkulunkulu abe nani aniphakamise nsuku zonke. Ningasabi ukusindiswa, kodwa sindiswane ensindisweni ephilwayo, not ensindisweni ekhulunywayo. Ngoba baningi abantu basindisiwe kodwa baphika amandla wensindiso. Ingakho Jesu akhulumela amagama athi baningi abathi inkosi inkosi kodwa bayawubona umbuso wezulu. Akubona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni. Ingakho athi baningi ababiziwe kodwa bambalwa abakhethiwe. Umbuso wezulu uyongenwa yilabo abayophila izwi, bangaphumeli ngokwesinene, bangaphumeli ngokwengcili, kodwa bahlale ezwini labo. uNkulunkulu makabe nani. May the Almighty God bless you. Manje naphakade ngicela usubscribe ku Facebook, subscribe ku YouTube. uNkulunkulu akubusise. Amen.